ukuthi njengamanje Jacobe le ndoda uyayigcina. Kodwa into ezokwenzeka manje ngale ndoda uzozwa a voice yakhe. Uyasuka, uyahamba, uya eShekem. iShekem indawo la khona ubaba ayekhulume ngobese athi thina imhlambi yobaba silusele eShekem. And iShekem indawo ephephile. iShekem indawo la khona igologolo engadlaleli khona. Uthi umhlambi ukuze uzoba kahle uzozala ngolusele eShekem. Ngoba iShekemu masinabantwana bakaNkulunkulu ila khona thina njengebandla kaNkulunkulu omele sihlale ngoba eShekem ila khona umzalwana akakwazi khona ukuthandaza. Mawuhlela eShekemu ila khona oba namandla khona. Kodwa mawamuva eShekem wehlela a daughter. Uyahamba nezwi kababa uya eShekem. Manje